I feel like abantu sometimes bayakhohlwa ukuthi I'm a comedian part-time, which means I tell jokes, which means I have comebacks, ahlale ready. So lo mjidi uyafika kumina, hamba nentombi yakhe. Hayi kusema my brother, ngikubonile uzolihamba ne-insurance firm, ngathi ngiyakubingelela mfethu wangangizwa. Ekusema mfethu unentombi wena. Unentombi baby, lo mjidi wamavidiyo unentombi. Kuhlekwe. Mese ngiyaphendula. So mfethu mawubhekene ngahlula mina ukuthi ngibe nentombi, if wena unentombi nje. Ihleke intombi yakhe. Hayi ngingamlapho ngiqhubeke. Wefethu my brother ngikhomba ukhakade. Mase kuthiwa mfethu intombi yakhe ibhanqane lo mjidi ungaphatheka kanjani nalo mjida lo. Kakade athi hayi ngeke mfethu hayi. Hlekwe mo. Intombi lo mjidi ihleke. Nahle kodwa manje ngiyabona akasekho happy. Hayi kuhlukana. Sesiyongena emoto intombi yakhe ithi, "Hawe yazi yayinhle imoto yakho." Kwathi ngithi, "Uyabona ke intombi ngithola kanjani? Ngabona ukuthi uzongishaya." Wena mthandeni. Hey, bazokushaya abantu wena. Uzongcono wazisiza wangasho kube washo bezokushaya.